Yebo kunjalo ayijiki-ke uma isinje. Ake ngithinte enye into-ke manje ethanda ukuthi ithi ukujula kancane. Uyeza wegogo? Yebo ngiyozwa. Msindisi. Right. Awutshele mina-ke. Amathongo angashadile ayakwazi yini ukubusisa umshado? Ayishumisayo manje. Okay, ayanigiza. Awukhathise lapha yawonayo manje. Ube ngisaphuza utshwala ngabe ngithi letha la. Umuntu obengaganile kulomhlaba awelele ngale kwelamathongo uyakwazi yini ukubusisa umshado? Question number 1. Question number 2. Umuntu obeyisigila mkhuba la kulomhlaba kaMthaniya bayisewelele kwelamathongo usayini ngoba phela usayisigila mkhuba. Ayangizwe ngcono ngisaphuza utshwala bengizothi phela ubheka mfana. Yo umuntu obengenalutho beyisichaka uyakwazi yini ukudemand izinto senziwe kwingane? Ngiyabuza. It is very important bafethu to understand. Makuthiwa ungene umuntu okanye ungenwe abantu okanye ungene isizwe, bekuyihlobo luni lesizwe, ihlobo luni labantu okanye uhlobo luni lomuntu. Iy'mpendulo zakho zonke zilele la phambi kwakho entendeni yesandla sakho ekhaya kini. Uyohlala ungizwa ngikhuluma ngomnombo wakho, the family tree, your lineage. Uyangizwa ngithini? It is very important to understand ukuthi uzalo ubani, yena uzalo ubani, naye lo mzalayo uzalo ubani. Ngake nganenzela ama-example before ngomuntu oyi-firstborn ozalwa yi-firstborn, naye i-firstborn ezalwa yi-firstborn, ne-firstborn ezalwa yi-firstborn. I've made an example of that before. I've made an example yomuntu oyi-firstborn ozalwa yi-secondborn ngoba i-firstborn yashona ingenangane endlunkulu bese u-secondborn wazala inkosana. I've made that example futhi again. People called in, saxoxa, sakhuluma, go and listen. Date with inkosana izokuthwasisa nje mawungazi lutho. Go there. Last year I did. That was one of my greatest series, one of my greatest shows. Till this day, some people still call me and ask me about the Date with Nkosana series. And we did that. The reason why I did that series, ingoba ngangikhipha ama video bese abangani bami bakopela into engiyishoyo kanti ababoni ukuthi it was a trap all along. Ngangivele ngifuna bakopela into engiyishoyo khona bezohambise baqhumise baspread ulwazi lolu engiyishoyo. Ebese abantu, when people start to realize ukuthi abakwazi ukuyiback up leyo nto, they will go searching, and when they go searching they come, they'll find my shows and I am making it talk. Ayivelanga izinqa lapha. I always tell you, it is always a trap. Danko.